Indawo ebalekile kumuntu wesifazane ukuthi aphithizele endlini nje kuphela. Phaves Miyani, umuntu wesifazane uyitshe liyigugu elingavamile. Mele umvikele angatshontshwa futhi umcashise nasemhlabeni. Ngiyaqonda lokho mnumzane. Uzofunda futhi ubuhlakani bakho uzoduma ukuhlaba wonke Seheke. Ukusuka ekhaya likababa uyekhaya lomkhwenyana kumele kuthathe isikhathi eside ngoba ngenzeka yena alahlele umqondo. Sehe! Girls like to swing. Nomhlaba uyazi nje ukuthi imicabango yethu ayifani. Mina nje ngeke ngihluleke ukwenza ugqame. Kumnyama kubovu. Usehesi yamshadisa kulonyaka. Akakaqedi nje ukufunda. Uzomela uqaphele wena. Mina nje ngagcina ngisemncane impilo yami engaphakathi. Kodwa wena ngeke uphile kanjalo mntanami. Ngosuku labesifazane buka uhambo lukaSeheke. Lapho khona enqoba izingqinamba efeza amaphupho akhe aphinde athole ithemba nothando kuko konke abhekene nako. Bukela uSeheke isiqalo esisha. Siqala ngomhla ka-9 ku-August kusukela ngomsombuluko kuya kuLwesihlanu ngo-9:30 kuStar Khanya.